Ningizimu Afrika, nginibingelele kuphi nakuphi la ufika khona lo mbukiso njengamanje. Lo nibingelelayo uMinenhle umfo wamajola kwaba kaMchunu Media Production. Bafowethu, la eThokoza njengamanje, size emcimbini we-album premiere yensizwa esiyaziyo lapha enkundleni zokuxhumana, esiyaziyo futhi nje kumaskandi, esiqopha umlando kakhulu, uMjikelo uNtofontofo. Mfowethu, ake ngibingelele kwaMchunu Media Production, mfowethu. Yena besilo umntwana uMjikelo ngisebabona ngentini wakho ngiyakhula. Igama lami uNtokozo Ngaxaba, abangeze bangazi bangazi ngoNtofontofo nangoMjikelo. Sanibonani, ngiyanibingelela. Mfowethu, siselapho mfowethu. Nayi album yakho mfowethu ekhiphile njengamanje, nawo umcimbi wakho. Usizwa unjani nje ngoba umcimbi wakho njengamanje ube impumelelo nje njengamanje, mfowethu? Ngizizwa ngi happy, yazi ngoba yini? Yebo mfowethu. Ngoba nabantu ngiyabona ba happy, nami ngijabule, ngijabule kabi. Mfowethu, kujabule thina njengamanje. Album yakho mfowethu, awusithathe usibeke njengamanje, uthe Icebo Lethu. Kungani i-album yakho uyikambe uyibeke nje kwathi nje Icebo Lethu nje? Ile album le, yazi, ngisusela ekuthenini ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi mina cishe sebeyangazi kodwa abakangivumi ngokuphelele khona. Ngiyazi ukuthi baningi abaziyo abangangizwa kahle, kodwa ngiyazi ukuthi mhla ngafa umlando wami ngeke ufane nomuntu otrende namhlanje nakusasa. Owami umlando ungahlala isikhathi eside ukudlula umuntu owaziwayo njengamanje, kodwa uma ngafa nje namhlanje nje, kuthiwa nongcwaba lentinini nani nobe nikhona, ngithi Usobe sekhona. Emva kwalokho-ke uyobona-ke, uyobona-ke sekuthiwa uNtofontofo ibeshaya lo mfana lo, kuthiwa ahlahle uyashaya lo mfana lapho-ke. Baningi abacula kwenzeka lokho, akuzobe kungaqali ngami. Kahle kahle nje, Mjikelo uyashaya. Uyashaya. Akusho mina, kusho abantu. Mfowethu, nayi ingoma, ake ngicoshe nje ingoma mfowethu. Kunale ngoma lena mfowethu ethi "Abathatha ushevu bakudlise". Mfowethu, le ngoma uzuyibhale, iqhamuke le ngoma mfowethu, bukunguphi umuzwa and iqhamuke kanjani le ngoma mfowethu nje ekule album yakho? Mina mfowethu, ngicabanga ukuthi mhlawumbe abantu abaningi khona ongazi namhlanje, khona ongazi izolo, khona ongazi ekuthanga, khona ongazi ngalowo nyaka. Mina sekunesikhashana ngikhona emculweni, ukuthi ngoba inhlahla nje engavumi ukuthi ngithi kuqhuba abantu bengazi bonke emhlabeni. Vele ngeke kwaziwa abantu emhlabeni bonke, kodwa kancane kancane uma ngenza lento le, bakhona abantu ababelokhu becabanga ukuthi hayi, lo muntu uyadlala, okufanele aphele endlini, okumele ayeke. Azange ngize ngiyeke noma ngisaqhubeka. Kunjalo. Khona kade bengathandi, bezonda ukuthi ngiyenze lento, kodwa inzondo abayisebenzanga. Nakho la ngikhona, buka umcimbi engiwenza, bagcwele. Nawo abantu baningi njengamanje bakhona mfowethu. Kusho ukuthi inzondo abayisebenzanga impela. Uyavuma? Ngiyavuma, ngiyavuma mfowethu. Ngcono. Qhawula kithi, sengizokudedela mfowethu. La le album yakho, mangiyilalela nabantu beyizwa mfowethu, ulanda ama element amaningi le album yakho. Ukhona nje nengoma ethi "Uphathe Phethe", lapho ubulande khona ushuni engathi ushuni kaBhek Music Thuli. Qala amathambo. Lapha mfowethu, awungichazele mfowethu, labo ushuni obadonsile kulo nyaka, i-album yakho yahluka kanjena mfowethu. Liqhamuke phi iplane? Kuwenze kanjani ukuthi udonse nje ushuni abaningi mfowethu kanje? Mina mfethu, ngiyazi ukuthi njengamanje kudlalwa iy'tayela ezintsha nabantu abajabulela ukuyidlala. Kuthiwe ufuna udlala isitayela esisha, uzalwa bezokuthanda, kodwa into engiyaziyo, abantu abayi nganxanye bengemanzi. Abantu ngeke bethande into yodwa beyonke. Ekugcineni ukhona umuntu ofanele ahluke ukuze bezomthanda. Nami ngenze leyo nto leyo. Ngiyazi ukuthi lento esiyenzayo ekugcineni umaskandi. Kufanele abantu ngibakhumbuze emuva la sisuka khona, ukuthi umaskandi ngokuphela yithi esimele umaskandi, yabo. Angifuni mina kudlala ngamanzi ngamandla edla amanzi, kuthiwe idla amanzi lacula umculo lodwa emhlabeni. Kufanele kube khona umjikelo emva kwalokho. Uma sengifile nami, kuthiwa umjikelo wacula umculo njengedla amanzi, yabo, ngoba ngicabanga ukuthi umuntu osematheni njengamanje nowafisayo nowayefisa ubefisa ukufana nedla amanzi, kodwa kwenzeki ngoba ngeke sifane nawo. Kodwa ngokomlando, mina uma ngifa namhlanje, ngiyazi ukuthi mhlawumbe after 5 years or 10 years ngisengifile, kosala umlando ukuthi umjikelo ubewucula umculo maskandi. Mjikelo mfowethu, le album uyikhiphile, uyikhiphe under uNtofontofo. Sesivala mfowethu, ikhona i-album abantu abangayilindela futhi ewumlilo kanje ozoyikhipha ngaphansi kwaMjikelo esiqhubeni konyaka? Eqinisweni nje, kuNtofontofo mina ngisuke ngidlala, ngisuke ngi-experience ulwazi lami lomculo. Ngifuna ukucula yonke into. Mhlawumbe engenzeka umuntu angayithandi meyilalela, abanye mhlawumbe beyithanda, yabo. Ngisuke ngenza lento abantu akungenzeka bengenza ukuyithanda, ngiyenza ngamabomu, ngimosha nje imali, kodwa ngizobuya ngomjikelo lapho engazi khona ngizofe ngushaye umfana. Sizokushaya nabangani bami, nami ngizofe ngushaye sengingedwa futhi. Cha mfowethu, asibonge kakhulu, esibonge kakhulu nje kwabaMkhulu Media Production. Mfowethu, ngiyabona uhamba nodade lapha. Odade ngabe besichazele mfowethu ukuthi bakanjani odade? Kanjani, siyaphila, njani? Siyaphila, ngiyaphila ma. Ngabe ukuthi umjikelo, njengamanje nje uhamba naye njengamanje lapha, ngabe usisi nje kanjani usisi? Awumhlebe. Ngikanjani kanjani? Oh. Umlandeli omkhulu kaMjikelo. Strike esikhulu. Strike esikhulu. Cha, nayi album kaMjikelo dadewethu. Ngiyabona njengamanje ugqokile, njengamanje ugqoke yona nje i-album kaNtofontofo. Ngabe njengamanje wena ungathini amazwi ukuthi ubongele uNtofontofo njengoba abantu beyithokozele i-album yakhe nje lapha enkundleni zokuxhumana? Oh, engingakusho ukuthi abantu ngicela beqhubeke besapothe i-album, beyiqhubeke futhi besapothe iqhawe ngoba nisineza umculo omnandi. Futhi i-album ishisa ikhotha. Ishisa ikhotha. Ngoba Ongavumi manje asazi ukuthi uyoze nini ngoba uyashaya. Ushilo naye wathi baze bemvuma icebo lethu. Ayi, thina siyamvuma. Cha, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu bafowethu waMchunu Media Production. Lo besinayo umjikelo uNtofontofo. Insizwa ke yale ebabanango entindini. Mfowethu, asibonga kakhulu wabaMchunu Media Production mfowethu. Futhi siyabonga kakhulu, ngiyafisa futhi nabanye abasazamayo befane nami. Hey, mina ningi inkinga engihlangabezana nazo, nginamabhadi emhlabeni kodwa inkinga yami angikhali ngoba ngiyensizwa, ngizwana umfana otefayo, ngiyaquma kunalokho, uma ngishaya ngiyaquma ngikhali. Ningatefiki bafana, ngathi uma ujovo wena Uphula umjovo. Uzophula umjovo bese sekushaya ujovo usukhala. Nina besilo siyajobeka. Sithobeke.